ekufanele ukuthi iyenze peacefully ngale kwe-interference yabanye abantu bangaphandle. Asifisi ukuthi kube nomsindo ozogcina kuthiwa kuphuma idumbu ngenxa yokuthi kunabantu abaphusha eyabi agenda engase siba bakaZulu. Njengoba isethwe aside ke indaba ye-certificate, obviously kusazobuyelwa emuva behambe beyokwenza iprocess ngendlela ekufanele yenziwe ngakhona. Akusiyo into ya overnight. Mhlawumbe imibuzo izobuza ukuthi njoba kuthiwa akasiso ngokusemthethweni shuthi kudabula isitifiketi yini enye ezolandela ukuya phambili kuyalapho. Lo mbuzo ke umbuzo engengize nguphendule mina namhlanje. Kodwa okubalekile ukuthi already njoba inkantolo isikhulume kanje noma omunye umuntu sengakhuluma okunye ongale kwakhona because iyona eyayiphikisana nokushiwo abanikazi besihlalo. Njengamanje kusho ukuthi sifana nevumelana nabashiyona abanikazi besihlalo inkantolo mayisho kanje ongalindelekile ukuthi whoever ofavor abani ngoba it's not about ukufavor it's about isihlalo, it's about abantu abaqondene nesihlalo bengawubangisa umsindo lengikhuluma ngawo. Indlunkulu izohlangana bakwethu noma inkinga ziyaqhubeka ibiza inkantolo noma ayiqhubeki ngisho ngabili ukuhlangothi belizobonakala ukuthi alinelisekile ukuthi isinqumo senkantolo besisho ukuthini. Indlunkulu ayiyekela ihlangane. Angithi angikusho futhi ukuthi abantwana bakakhangela bahamba bacela abazali ngoba bebene problem kabhuti wabo ngathi okuningi kwaphuma kwemedia kade bene problem kabhuti wabo. Lo mhlangano wahlangana esigodleni eNyokeni kukhona wonke amazinyana akakhangela ngaphandle kaMntwana uMisuzulu bekhona oma babo bonke bephelele abasaphila bekhona obaba babo uMntwana uMboniso uMntwana Vulindlela bephelele bebonke khona. Lokho alone fanele kukutshela ukuthi indlunkulu iyakwazi ukuhandlisha ama matters ayo. And lo mhlangano oweminye imihlangano ebamba iqhaza elikhulu ekuthenini inkantolo yazi ukuthi kahle lento ayithini inkantolo ayithinta uhulumeni ayithinta omunye umuntu. Futhi mina bekungidida ke mawukuthi kwawona amakhosi athi ebekiwe ngendlela abekwe ngayo but aconfusewa isihlalo sakaZulu ke kuphela wona ukuthi yini ezowenza ukuthi abe confused uma ngabe sekufikwa lapho. Nakho ukuthi abantu abangasabisa abantu abasendlunkulu abangasajiswa abantu basendlunkulu okungathi kunabantu abangasahlala emakhaya ngenxa yalezi zimo zokuthi bathreatenishwa abantu engesibe basendlunkulu futhi bengenaso isitori esiqondile sokuthi kahle fanele kwenzakaleni.